Njengoba sengishilo ukuthi-ke mina nguSiyabonga kaNtuli, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithanda ukuthi-ke ngamukele bonke abafikile kanye nathi namhlanje abaqalayo. Ngiyakholwa futhi ngiyabona ukuthi bakhona abaqalayo ukuba kanye nathi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani nonke enifikile ukuba nibe kanye nathi. Asizile kumuntu kodwa size kuNkulunkulu uqobo lwakhe ukuba ahlangabezane nesidingo sami nawe, ngoba mina nginey'dingo zami nawe futhi uney'dingo zakho, kodwa uxolo siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi sesifikile lapha ngoba uthembisile ezwini lakhe wathi uma ababili abathathu behlangene egameni lami naye uthi uyakuba khona. Isethembiso sakhe-ke uyaye asifeze ngaso sonke isikhathi. Ngakho ngithi nje kunina nonke enikanye nathi namhlanje, uNkulunkulu anibusise nisizwele ubukhona bakhe. Ukungena kwethu kungafani nokuphuma kwethu, futhi siphuma sibe siyimpi, sibe siyibutho likaNkulunkulu elihlangene, elimile, elinamandla ukuba silwe impi, silwele uNkulunkulu wethu. Ngizothanda nje ukuthi-ke ohlelweni lwethu kuzokwenza mhlawumbe ukuthi kukhona umuntu owumfundisi okhona kodwa angimazi. Mhlawumbe lapho ekhona mhlawumbe angiphakamisela isandla ukuze ezothola ithuba mhlawumbe ukuthi eze ngaphambili asibingelele egameni likaJesu. Ukusho nje kulula, ukusho nje igama, isibongo, ukuthi uqhamuka kuphi. Uma uthanda ungasho nokuthi uqhamuka ngaphansi kwaliphi ibandla, akunankinga lokho ngoba usivakashelile. So uma ukuthi mhlawumbe ukhona owumfundisi okhona phakathi kwethu, ngizocela ukuthi ukumnikeza leli thuba. Akekho okhona, sizodlula kuleyo ngxenye. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngizocela ukudedela leli thuba, ngizocela sivule emacilongweni ethu number 4. Emacilongweni ethu number 4. Uma nje siqeda leli culo, ngizocela ukuthi abanobufakazi bakuzoba nje imizuzu emithathu, umuntu asukume eze lapha ngaphambili. Sizoba bawu-5 kuphela, imizuzu bese iba mithathu. Asiphe nje ubufakazi uma ekhona onobufakazi. Liyasho-ke nezwi likaNkulunkulu lithi onendodana unobufakazi, kanti noSathane futhi siyamnqoba ngabo futhi ubufakazi. Number 4 emacilongweni ethu. Thatha konke nginoJesu kokunyindi, kodwa uthando lwakhe lumi zolo namhlanjalo, yebo buhle bokumazi uMsindisi wethu lo, yena uthando lwakhe lumi zolo namhlanjalo. Thatha konke nginoJesu kokuphila kwami, nxa ekhona uJesu wami angisweli lutho, yebo ubuhle bokumazi uMsindisi wethu lo, yena uthando lwakhe lumi zolo namhlanjalo. Thatha konke nginoJesu. Eno.